Sanibonani babukeli, igama lami nguSithandiwe uMabhengu wakwaKhumalo. Odabuka endaweni yaseMzumbe ePortshepstone. Neminyaka u42. Ngizokhuluma ukubuya kwami emendweni. Ya. Kancane. Hayibo. Amanzi angithawa? Igama lami nguSithandiwe Mabhengu Khumalo. Ngizokhuluma ngokubuya kwami emendweni. Engikwazi ukuthi ngiyazi ukuthi abantu abaningi banemibuzo eminingi. Bayabuza ukuthi kwenzeka kanjani, wabuya kanjani. Ngathi ngisaba umntwana, ngincane ngisayimele, ngahlana nenqwazi lensizwe. Ela umfundisi ngaleso sikhathi. Ela ngeveli lihle. Langicela ukuthi ngize ngizovusa umuzi wakhe wakubo. Esavumelana ngakho ukuthi yimini engizobaza ngizovusa umuzi wakubo. Sashada zonke izinto zahamba kahle. Esaphila ke insukwini zakhe zokuphila okwakubaleke kakhulu ngaleso sikhathi. Nangangikubona kubalekile ukuthi wayengithanda. Kungithandeni kwakho engihlonipha. Waphinde futhi wangenza ufazi wasemzini wakhe wakubo. Okwakuyinto ke engicabanga ukuthi wonke umuntu wesifazane into yakhe ezayifisa nelangazelele kakhulu empilweni yakhe. Ukuthi abe nepartner, abe nomuntu omyeni wakhe, nomuntu omsekayo, nomuntu athandana naye. Akuyisifiso salo wonke umuntu wesifazane. Kwashintsha ukudla sekuseplatini sesiphakathi. Ngicabanga ukuthi kwaku2 years or 4 years sengishadile. Waqala wang-abuse, ngishaya. Solusi ngesinye isikhathi uyangishaya. Mhlawumbe kuzoba yisonto ngakusasa. Ngeke ngize ngikwazi ukusho esontweni ukuthi ngishaye ubaba umfundisi, kumfundisi ophethe lelo bandla. Ngangithenga ama makeup abizayo. Ngifake yona imakeup. Ngakusasa ngiyesontweni angazi ukuthi akaze kwenzeke lutho, kukhona izinto ezenzekile. Sahamba ke isikhathi kwawuzokwa ukuthi sesigcina sesinesivumelano esithize esivumelana ngaso mina naye. Into ke yangiphatha kabuhlungu kakhulu ngiye ngithi ngikhulume ngayo ngokubuya emendweni. Sasingajoli nalomuntu. Angasiyona intombi yakhe, angasiyo uma wengane yakhe, ngangumfazi wakhe legally ngimshadile sinomuzi okwakuyikhaya lethu. Okwathi edluleni kwakhe emhlabeni ngajika kulomuzi engangiganele kuwona engangizowakha kube yikhaya lami. Kwajika kwawukuthi labantu engangiphiyele beyikhaya lami nabo kwabazali bami. Kwangase izinto ziyakuphenduka ngosuku ashona ngalo. Kwaba usuku esamfihla ngalo. Ngosuku ashona ngalo ngosuku ngiyomkhipha esibhedlela isiyimela. Ngiyomfaka esibhedlela lesi samakhaza ethu. Lelo suku lolo engabuya kuthiwa abantu basekhaya lami. Ngizobabiza ngokuthi ekhaya lami ngoba kwakuyikwami. Namanje kuseyikwami ngoba ngisewaKhumalo. Ngabuya kuthiwa kade bolanda impahla ezansi, so shuthi basho umzini wami ngoba bathaba ukuthi amapharazo ngena ngoba ubaba semfihlela kubo kwakhe ngaphezulu. Ngahlala ngoba ngangisalinda usuku lomngcwabo, nami kwakusekuningi okusekwenzeka empilweni yami, ngangisadedekile. Ngosuku esaqeda ngaloku umngcwaba wathi usisi wakhe noma sengahamba sebe right ngento ebihlanganise mina nabo ngoba vila kasekho umuntu ohlanganise nabo mina nabo. Lapho ngizele nalowo muntu ekhaya kubuqamamana kakhulu kunala ebese ngiganele khona nala bese ngilakhele khona ikhaya lami. Ya, namanje ngisaphila. Kodwa nje ngingakusho ningaba isifundo
ukukhona kusene empilweni kubalekile ukuthi ezinye zezinto zisaqala nikwazi ukuthi nikhulume ngazo nokwazi ukuhlela impilo zenu usaphila ngoba ukuhamba komuntu emhlabeni izinto zihleleka abantu bayihlelela ngendlela engasiyona ukufaka ngabe kwahleleke ngakhona awukwazi futhi ukuba nawo amandla uwedwa umele into negama lomunye umuntu kodwa mina igama lakho uyakwazi ukuthi umele into engizoyisho ukuthi asizame ngazo zonke indlela ukuthi siyivukele izingane zethu ngoba ukubuya emendweni akukho mnandi ukubuyela ekhaya uzohlala ebackroom uzohlala ekhaya kade ungekho uhambile emshadweni unomuzi wakho unezinto zakho usubuyela ekhaya awazi noma umuthinta la noma kuzothiwa usuyabulala yini uthi uthinta la ifinto ngephuza nje ngoba izinto ziyafa mase ifile hey uzosibulalela la ekhaya akukho mnandi kodwa ngesupport ngoba umndeni phela uhlezi ekhaya yikho indawo njengomndeni ngesupport nje sunayo nasemndenini uyakwazi ukuthi uyisurvive zonke izinto uphinde unqobe isizathu sami ke singibeka kakhulu la ukuthi why ngabuye ukuthi indaba ngabuye emendweni ekudluleni kababa emhlabeni ngosuku angcotshwa ngalo ngosuku esingabonanga kahle ngeso lodwa ngasolinye kanye nomndeni ivele sasingaboni ngasolunye ke engakafika ngenxa yokuthi ke into esuyibanga kakhulu niyazi ukuthi abantu bese beshila emhlabeni kusuke kubangwa amafa ukuthi into kabani lezi into kabani lezi into kabani lapho kukhona nomntwana ke umntwana engangimtholile kulo mshado aphindela naye ngayikhaya kwabesethi ke umbazali bami kwaba bekhona nabemgcwabeni bathi kunokuthi sikushiye la awukaze baxoshwa kini so buya uhambe nathi ekhaya so ayikho vele indawo ekhaya ngaphindela ekhaya nomntana ngamqala la phansi ngamfunela isikole ngoba uphathi nonyaka ngiyakhumbula kahle ukuthi uyashona ku February so kwakufanele ukuthi ngifunele ingane isikole ngaqala phansi ngafunela ingane isikole kungekho lula ke sikhona ukuthi uhlala esibongweni kade ubizwa sona kuyikini suhlala manje subiza esinye isibongo sakomunye umuzi kwelinye ikhaya ngasilona elakho kwelinye ikhaya ongasiwona umuzi wakho and akubi lula ukushintsha isimo sempilo ngendlela kade uphila ngayo usuyiphilela uyimele kwakho nokuzophila suphila ekhaya kufana nokuthi ubuyela ngaphansi kwesandla sabazali nabantwana khona lapho ba confused because into engiyikhumbulayo nje umntana wami ngelinye ilanga wakwabuya kumina ekhaya la engibuza kusene kanti mawo indaba thina sibe la esho ekhaya lami ngoba into ayimdida kakhulu ukuthi mayiphumelele emiyange yodlala bebuza ukuthi ingane yakabani athi yena athi abizi isibongo sakhe kube sekuthiwa kuphi kini athi mekhombe ekhaya kuthiwa kabani bani athi bese yadideka ukuthi ekhaya kubizwe esinye isibongo and wemncane kakhulu ukuthi adile nalezi zinto naye ngala kubiza lesesinye isibongo engakusho nje ukuthi khona kunzima kodwa kuyahambeka ukwena ukuthi yini okhetha empilweni yakho either ufuna ukuba i-victim noma ufuna ukuba i-survivor kuyabuya emendweni sonke sinezathu ezihlukile sokubuya emendweni kodwa indlela ikhona yaphambili kuyaqhubekela